lezingane lengane le njengoba ikhona ubuyithanda Yebo ingane yami ngiyayithanda namanje ngisayithanda. kanjani umkhofu Nanokuthi ke phela ngiyayibona nje iyafika ke ngiyabona ukuthi iyaphila ukuthi ngilethela lezi zinto engizifunayo. Kuba mina into engifunayo kahle kahle imali. So ke ngikwazi nje manje ukuthi ngingabi nayo imali sengize ngaqala ukuba nemali. Nena bakashana kamenze yaphuza umlazanga meva nena benhlonhle no phapha ekhanda enhlana sezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Life TV gama lohlelo ke izimpande ezama Afrika. Igama lami King Sicaka ngokaloqa kwayintokozo ukuphinda nginibingelele ngibe kunye nani la. Ngiyanazi ke nina nicushwa zogijima no subscribe and like and comment nenza yonke lento emnandi esiyithanda wamnandi unyaka 2025. Sithemba ukuthi abantu baphilile ke bakahle bonke bazovuka bayofuna imisebenzi babe right iqhubeka impilo iye phambili. Asike lo dabeni lethu esize ngalo namhlanje siza ukuthi kwenzekaleni kungani lesivakashi sethu sihleli nathi sithe dekle khona lapha ekhaya. Asibingelele mama. Sanibona bhuteni njani? Sikhona njani? Siyaphila nathi. Okay, ubani lo ma? Awu kahle mbo. Ngavela nje. Ngavela wasuka nje. Babe kuthemba bokini ukuthi uzoyimela zonke into. Sithembe kanjalo. Okay, okandovu Gatsheni. UGatsheni okhulelele. Ngeke kuzalelwe endaweni yasemzimkhulu ekuthiwa iseKromok igama lendawo. La ngikhulele khona. So mangikhulele ekhaya ke ngizalwa nje wanguntomzonke nje ngoba saya amantombazane so4. Oh, okay. Yebo, ngawuntomzonke ngokugcina mina ekhaya. Yebo. Nokufunda wafunda khona. Ngafunda khona ngaze ngaqeda umatric wami. Kwesinye isikole nje ezikhona lapha emzimkhulu ngeke ngisimention ngegama. Imake, itshela mina la ekufunde nawo phela umuntu mayefunda ikakhulukazi owesifazane ikhona amajongo lapha lokhethi kwakuhamba kanjani lapha insizweni zazashela. Hawu kakhulu. Hawu. Ngoba phela ngangiyintombi impela intombi entombini yabona nje. Hayi ngangizise kabi insizwa. Kuleya ndawo. Yeah, thatha usibeke ke mama mhlawumbe si relax nje siphumule siza ukuthi ekhaya ke ukukhuliseka khona ukukhula kanjani nayinjani inqubo yokukhula ekhaya emndenini nje wakho ke ngqo. Ekhaya ke la ngizalwa khona bekuyikhaya nje elifudumele. Ikhaya elingaxakekile ngaleyo ndlela kodwa futhi elingabusi ngaleyo ndlela. Ngoba wami besebenza ezimayini eGoli. So bekwazi ukusondla ukuthi ke phela ke uyabona xakeka nje okuncane kuswela leyo nto encane kodwa nje besingaxakekile ngaleyo ndlela. So ukuxakeka kuqale kuyami impilo mangiqala uba mdala la ngithola ukuthi khona izinto zami ayihambi kahle. Umsebenzi nguthola nje umsebenzi engufunayo noma ngikhokhela imali engithokozisayo. So bengibamba ke lapha komasaloni yabo. Ukuthi inkinga ke abangani bami bona bahambe kakhulu empilweni. So kwakuyona into engistressa kakhulu le ukuthi bona angimithi impilo yabayiphilayo. So mina ngihlezi nje ngizobicashalela sabo. Okay, mawubuka wena empilweni nje bona bakude kunawe wena usalele ngemuva. Usalele ngemuva nje kakhulu Yakhathaza la. So lento bengiphatha kabi ukuthi ba drive imoto bakuthiwa mhlambe sisamantombazane siyithanda izinto. Mhlambe silogeda renki fanele libe ngicela ukuthi usibani banodlelo ngithathe yabo lonto. Yeah, ngaze ngacabanga ukuthi kumele kube khona omunye umzamo engizamayo. Amanda imisebenzi madoda yona kwakwenzakalana umsebenzi obuyasho ukuthi wawuthola yini uxabe ngayo nawo imali engangineliswa kwenzakala. Imisebenzi ebengiyithola bengayithola imisebenzi lo mina engicabanga ukuthi ngiyawudinga ozokunikeza imali le engiyidingayo uzokwazi ukumitha standards sabangani bami. Wawuyibheka but you choose. Okay, qhubeka usela sabangani bami. So yangishalenja kakhulu impilo abangani bami. Ngaze ngamuva ke ngasuka ngasekhaya ngathi futhi ngizozama impilo eThekwini. La ngihlala khona njengamanje. So mangifika la eThekwini ngibe ngibheka ukuthi yini engangisiza ukuthi impilo yami nami ibe right. Yeah. Ngahlangana nomunye ubaba ku Facebook bemrecommenda nje abanye ukuthi uma ufuna ukuba nemali kwathini thintana nalo baba. Hayi ke nami ngike ngamthinta ke lo baba sahlangana. Uma sihlangana nalo baba ayisaxoxa ke wangitshela ukuthi angangisiza ngakujabulela ukuthi angangisiza. Then bese angangisiza wabe sethi angize nengane yami ukuze izoyiqinisa. Okay ngize nayo ke nginganaki
ngitshela ukuthi hayi uzoyiqinisa ingane yami ukuze mhlawumbe ingazo-affectwa yilento engizoyizama yokuphila. Kuhamba isikhathi, umntana wami libele ngibuza ngalo baba azamshona isibongo sakhe. Okay. Hawu, uma zelaphi ngoba kamazi nje wafika nje senza lonto sayiphumela sayihambela. Hayi, umntanami njalo uyozongibuza umgcineni baba usibanibani, ambize ngegama. Hey sibaba usibanibani. Ayi. Kodwa nginganaki. Kuhamba isikhathi umntanami ashone. Uma eshona simthole ebhokisini yenye into nje unoboya like ungathi isilwane. Sure. Hayi, okay. Yabo uma nimvule ebhokisini aseyona ingane leniyazi. Akaseyona. Ashone yona. Ashone yona. Akaseyona lo. Mayigula eshona kwakwenze njani? Wavele nje kwaseqinqelezile. Hawu. Eshonile. Akazange azagule. Yo. Alright, hayi athathwe ke phela suwe emakhazeni kulungiselela ukuthi uzongcwatshwa ke. Mase sezobonwa hayibo umntwana oyinye into esingayazi. Yabo sithuke ke sonke nami ngithuke eqobo lwami because angitshela ukuthi angazi ngitshela umntana amshonile. Yes. Okay. So ekhaya ke babe nayo lanto ukuthi ayikho into kanjena. Cishe ukuthi kuthakathiwe lana. So angcwatshwe ke okay is fine. Kodwa njengamanje ekhaya bafuna ukuthi bayahamba izinyanga bambe befuna ukuthola usizo ukuthi nene lo mntwana wangcwatshwa kwauye yini because umntwana wayesishintshile. Ekhaya babesola ngiqala. Babona nje umntwana eyisilwane. Babona ukuthi angeke cishe uthwetshuliwe lo mntwana. Wenza umkhovu but bafuna ukwazi ukuthi ubani. Because khona ubaba abamsolayo endaweni ukuthi mhlambe ngawuye siyazi ukuthi sonke ihliziyo abathakathi sibabona. Yebo, abavunyiwe nje endaweni. Abavunyiwe endaweni. Yeah, kodwa ke manje inkinga yami mina umntanami ngiyambona every time usuke ngilethela imali. Like ngiyazi ukuthi umntanami uyaphila. Yes, kwangayena lo wangcwatshwa. Lo wangcwatshwa kwakuyisilwane nje ukuthi kwenze lo ngazi ukuthi ushonile. Wayelena esaphila because uhleze ngilethela imali. Imake wo. Ushuthi wena mhlawumbe akuyona into engicabanga. Wahamba nomntwana wayenyangeni ngoba ithi inyanga ivikela ukuthi izinto ezokufaza nasingangeni ngiyena. Yebo. But umntwana wakho automatically sekulethela imali ngekhwama kwazi ukuthi ushonile sewumkhovu. Yebo. Wale yanyanga wona wathola ngangani yana? Yebo. Ngokubona kwami nje ngokwenzeka kwezinto. Kodwa nami ngalesa sikhathi ngangayitshela ukuthi ngithwala ngengane yami. Ngangitshela ukuthi nje njengoba wayethe ubaba akangitshela ukuthi uzothwala sizothwala ngengane. Wathi uzoyiqinisa ukuze ingane ingezo-affectwa yimoya le engizoyenza. Wayenzani lapho sikhathi eqinisa? Wasicaba nje, wangicaba nami naye wayicaba. Angazi-ke ukuthi noma waqhubeka wenza ezinye izinto mhlawumbe ezingaphezulu kwalezi angenza zona mina. Because ngangeke ngize nginake ngoba ngazi into i-process yakhe. Now, ngitshela-ke nje situation sikanje ekhaya. Naba abomndeni bayabona ingane ithwetshuliwe. Wena unayo into yokuthi le ngane ithwetshulwa yilo yababa usuyamkelile ekhaya. Yebo. Wenza kanjani ke njengoba bebhizi behlabenyuka bafuna izinyanga zokuthi kulahliphe lento? Isona sizathu ke sengibekelana ukuthi nizongisiza ukuthi ngithole umuntu ozokwazi ukungisiza ukuthi kungaveli nje. Ngoba phela nasesontweni mina ngimkhulu. Esontweni nje kwe-ship team ngimkhulu kakhulu kabi. So mase kuvela into kanjena ngempela nesithunzi sami singadeceleka phansi. Nabangani bami futhi baqale nje ukuthi bangibuke kabi because nje manje yonke into ihamba kahle. So abantu abafika la basuke bezofuna izinto ekhishwe. Wena uthi ufuna into yakhe iqhubeka imali yakhe ibe khona. Yebo. Ngoba ingane yakhe iyaza kona ngilethela imali. Yebo. Ufuna kuvimbeka abantu bakini ukuthi bengaqhubeki nokufuna izinyanga. Yebo. Isiphi izathu sakwenziwa ngene esontweni? Isizathu ngingene esontweni kwakuthi ngifuna ukufihla yonke into ngami. Because ngiyazi ukuthi uma ngabe usonta abantu bayakuthemba. Yabo uyathembeka uma usonta kube ngazi usenene uNkulunkulu mazi kakhulu iliso sizathu nje ukuthi angifuni ukuthi ngithembeke. So now umanipulate abantu bakini ukuthi bengayenzi lento okufuna inyanga because wena against izinto zezinyanga ngoba uyakhola. But at the same time wena wenza ingane yakho umkhovu. Yebo. So manje uthi wena udefend ukuthi bengayi enyangeni ngoba ubalekela ukuthi ingane izoyeka ukuletha imali. Izoyokuletha imali ingane. So ekhaya ngizama ukubatshela ukuthi nje no indaba zezinyanga nje ayisebenzi. Izinyanga ziyakhohlisa, zisuyiqamba amanga. Nje asamukela inkosi njengomsindisi wempilo zethu Jehova yazi ukuthi why bathatha umntanami. So now
Awungitshele mhlawumbe 2025 uqala kanzima ngey'tori ezi-tough ngane zakwethu. Awungitshele lezi ngane le ngane le njengoba ikhona ubuyithanda Yebo, ingane yami ngiyayithanda namanje ngisayithanda. kanjani umkhokho? Nanokuthi-ke phela ngiyayibona nje iyafika kimi ngiyabona ukuthi iyaphila ukuthi ngilethela lezi zinto engizifunayo ngoba mina into engifunayo kahle kahle imali. So ke ngikwazi njengamanje ukuthi ngingabi nayo imali sengize ngaqala ukuba nemali. Jo, ngenxa yemali uthi wena kulungile ingane yakho ayiqhubeke ube umkhokho Hayi, as long as abantu bakini bengayishintshanga. abantu basekhaya nje abangatholi ngizofuna lolo sizo sebangatholi ukuthi kwenzakalani ngengane ukuze nami ngizoqhubeka ngiphile impilo yami. So ngokwe-understanding yakho kukhona la kwazama khona ukuthi waphithanise kwenzakala. Cha, mina into engiyenzayo ekhaya ukuthi ngibatshela ngeBhayibheli. Every time abethi bayaphuma ngibatshela ukuthi nje cha asikwazi likha kusebenzisa umuthi. Into ebalekile ukuthandaza because uma sithandaza uNkulunkulu uzokwazi ukusisiza. Uma ukuthi ingane yami iyathakathwa uNkulunkulu uzokwazi ukusasivezela ukuthi iyayithakathwa ubani yabo. Akungitshele ke mama mhlawumbe ke siyeke ke ngane nento le mali efikayo njengamanje njengoba usho ukuthi nawe even esontweni macapho nakusalovunyiwe ethi makunikelo hamba phambili. Le mali efikayo uma ubuka isimo sempilo yakho nomndeni wakho sikephi ni right kukahle isiza bani ekhaya? Hayi, ekhaya si right nje ngoba ngiyakwazi ukubasiza. Ayinayo imbandela ukuthi ngingabasiza abantu basekhaya. Ngisi right nje manje. Nami ngihappy nje ukuthi ayi cha ngiphila lempilo bekade ngiyifuna. Kuphela into esingiphazamisa ke sekuyileyo ukuthi ke kubadinga ukuthola ukuthi ingane yabulawa yini. And akekho umuntu okubuza athi imali oyithatha? Hayi, ngiyasebenza phela imisebenzi yami. Ngasho ukuthi nje umsebenzi wami sohamba kahle manje yabo. So nami ngicashile la ngicashe khona ukuthi ngoba angikwazi vele ngiqhamuke nemali ngibe nemali ngibe ngingasebenzi. Khona la ngibambe khona. So ngiyasho ukuthi hayi kuhamba kahle. Manje ingane nengane nekubo ayinayo nobaba inabantu bakuba babwayo. Njengoba kini bebhizi befuna inyanga ezothulisa ezokwazi ukuthola ukuthi ingane ithwetshulwephi. Awucabanga ukuthi kubo kwayo nabenza into efanayo nawo khona futhi uzodinga futhi kubenza into efanayo ukuthi badidise emqondweni? Hayi, ngikhululekile ke ngekubo ngoba manje kubo baba wakhe ilo nje wangishiya ngisakhulelwe akazabe nendaba nengane. So I doubt ukuthi angaba nendaba nayo ngoba nakusishonile. Okay, there's no way nakubo washo ukuthi khona ingane. So nje biyaziwa la nje. Yasekhaya. Thathe sisungibeke emuva empilweni yakho khula. Uyintombazane ubuka amanye amantombazane ekhulu endaweni nesimo sempilo. Wawufuna ukuba yini masomntana? Mina ngangithanda ukuba unesi. Namanje nje mangibona unesi igqoke uniform yakhe ephelele ngiyaba nalanto ukuthi umuntu engangifisa ukuba uyeke loya. But ke impilo ayihambanga kanjalo. Kwabheda empilweni yami ngaze ngazithola sengenza lento engiyenzayo njengamanje. Ngoba unesi phela umuntu abahlenga impilo zabantu. Kodwa unesitory sakho sixoxa sonke akukho la kuvela khona ukuthi nenhliziyo yokuhlenga abantu. Yini ekwenza ucabanga ukuthi ungawunesi ogudi? Cha phela bhuti impilo ikwenzisa izinto ongacabanga ukuthi ungazenza ungakuzenze. Yabo ama challenges empilo akakubeke endaweni nje ukuthi kona ke lokho ngangacabanga ukuthi ngake ngikwenze. Yes, sometimes kuyafika ukuthi enene angaze ngacabanga ukuthi ngingathwala ngengane yami. Yes, kwangeyona ipurpose yami ukuthwala ngengane yami. Kodwa ke kwenzeka ngenxa yokuthanda imali ne peer pressure yabangani. Because into engiledelela mina abangani bami yakade bevele ba progress abathola umsebenzi right yabo baba right bona. So mina ngokudonsa kanzima ngaze indaba ngifuna into ezongenza nami ngimeet standards sabo. Yes ilapho. Babuka lo Black Life TV emakhaya ngathi cabanga lolu daba nalilandela nalibuka niyaqonda futhi kukhulunywa ngani. Ezinye izinto empilweni kuyiqiniso elingephikiso ukuthi asilingane ngamandla. Khona abantu abanamandla angaphezulu kwethu, khona abanamandla angaphansi kwawethu, khona abantu esingabashiyayo nathi ngamandla. Ngenxa yokuthi ke kukhona abantu abaphilela indaba ukuthi bafuna ukuyilinganisa nabanye abantu. Iyona inkinga esibhekene nayo ke njengoba sikhuluma nosisi njengamanje. Mhlawumbe nawe lapha ekhaya uhleli uthi mawuqhathanisa nomunye umuntu ubona sengazi ukuthi usemuva udinga upgrade igame yakho kanti usuyi-upgrade ngendlela wrong. Awufundeke okufunda kulolu daba esizana namhlanje. Sibone ukuthi mhlawumbe wena
wena kukhona nokutholayo. Kodwa-ke asikuvalile ukuthi siphawule size ukuthi uthini udaba lwenu ngodadewethu. Udadewethu i-point number 1 uthi ukhulele ekhaya la akhulele khona bekungeve kuthiwa kuyahlusheka kodwa inkinga yakhe ubenganeliseki ngezinto ezenziwayo ey'thinta iy'mali nani wathola imisebenzi yakhe yangamnelisa emalini up until waze afike ekutheni nayo usefuna ukocosha izinto ey'thile ey'bizwa ngokuphakanyiswa. La afike khona enyangeni yathi ukuze lesiphakamo sakho sibe right landa ingane yakho ibe la ukuze inga-affecteki. Ila ingane yakhe ephendule khona umkhovu and uyeseyazi yena ukuthi ingane yakhe iphendule umkhovu. Into ayijabulelayo nathi incinci kaMjoli ile ukuthi ingane yakhe iyafika kuyena emlethele iyisaka lemali njalo ethola imali. So uthi isikhule sokuthi abe broke ngeke ingane yakhe ayiqhubeke imba umkhovu yena uzoqhubeka adle imali. Into kuphela abhekene nayo leyo ukuthi umndeni ungalingana ngelodwa la ngothola inyanga ezokwazi ukuvala lento ngoba kuba kusho ukuthi yena akabuyele phansi. Phela usisi lo usevele manje ukukhonza enkonzweni usindisiwe uyanikela kwi-worship team esontweni kuziwa ngaye makunikela uyena uqala ngama-thousands. So since ke ekanjalo ke akakwazi nangengozi ukuthi abuyele kwi-standard esiphansi. Sikhuluma lolo daba ke nawe sithinte ku-email address yethu sithinte kwi-comment section yethu like subscribe sibe kunye nawe siza ukuthi luthini lwakho udaba mawuphala lolu daba. Dadewethu before sikudedela mhlawumbe usinikeze sizwe mhlawumbe ekugcineni ukuthi wena ngokwakho mangahlethwa nansi lenyanga phambi kwakho iyafika ithi qathatha noma nanga umuntu ufika la uthi mina ngakwenza lento yenzeka ungafisa ukuthi ayekini afike enzeni ezovumelana nawe. Ukhuluma nabantu manje lapha bakulalela mhlawumbe lapha ikhona inyanga leyo idinga uthi yekini iyokwenza isiqiniseko sokuthi ke laba abantu bajika umqondo kodwa ikaqhamuka ungathi wena uthe usindisiwe. Yebo. Akwazi ukuthi indaba yomuthi awusayingeni. But at the same time uyafuna umuntu ozotwista labantu bakini beshithi focus kulento. Yebo. Abafuna ukuyenza. Yebo. Yiphi into ongafuna yenzeke? Unzima ke lo mbuzo ngoba phela manje ngempela mina ngisindisiwe angikwazi ukuletha inyanga ekhaya because ngihlezi ngikhuluma ngendaba zemithi ngibagxeka abantu abasebenzisa imithi. Kodwa ngiyafisa ukuthi kube khona umuntu ozofika alungise le nto ukuthi asho ukuthi nawo umntwana washona kwakuwuye owashona ukuthi kanjani nami angazi. Ngiyibuza ukuthi ngoba unemali wayengamthenga umuntu ozowenza loo nto. Ubona ukuthi ngeke acte kahle. Madoda. Kulungile asikuyeke asithemba ukuthi mhlawumbe lolu daba lakho lizohamba lifike egcineni kodwa into ngifuna ukuyibuza last question, are you proud ukuthi ingane yakhe iphila lempilo ephilayo wena nemali that is fine? Cha Butoma ngikho proud. Angifuni qamba manga ngalapha ngikho proud. Phela ke angisakwazi ukujikisa. Angisakwazi ukujika indlela okwenzeka ngayo izinto. Yabo because kwangeyona inhloso yami njengishilo eqaleni ukuthi kwangeyona inhloso yami ukuthi ngothwala ngumntanami. Phela inyanga yangi twista ngendlela ngitwista ngayo. But awufuni kubonakala. Kodwa ke manje angisakwazi ukuthi ngingabuyela back empilweni engangiyiphila ukuhlupheka. Inkinga yami le ukuthi angisakwazi ukubuyela back. Nomphakathi nje uyangirecognize kakhulu nje ngiyanikela ngiyadonate even emphakathini yabo esontweni. So mase babo bathola ukuthi nene kunezinto engizenzile ukuze ngibe nemali yabo isithunzi sami esengisabela lapho. Nomndeni wami ukuthi kwakukhalwa kangaka nemizamo yabo sebeyizamile bezama ukuthola ukuthi ingane ilinyazwe yini kanti mina ngiyazi ayibona nje ukuthi sekungaba nzima sekuyifihlo nje le ucishe ukuthi ngingafa nayo. Sabonga kakhulu noma singazi sibongani ngoba ungumkhunkulu wena ayikho into esingayisho sisayibonga. Right, sidluleke sibonga kakhulu nakubabukeli bethu beBlack Life TV. Sithemba ukuthi mhlawumbe khona udaba enizolukhuluma luzwakale. Angifuni ukuzwakala njengomehlulile kodwa uma kuziwe ingane enhlale njalo kunenhliziyo ezwelayo. Ake sizokona uPaul uthile comment section yethu ophethe ubhale email address yethu igama lami ke sichaka ngoba lo uqala eBlack Life TV kanti izimpande zama-Afrika igama lohlelo nisale kahle. It's the Black Life TV.